Ngiyakhetha uNyazi lezulu. Lo uqile umfana kaMbili ey'ntabeni zaseMbumbulu. Cela ngesihlabelelo 59. Nazareta uyingcwele amusa wemuka kimi lokho ngikwenzile Ngiyakhetha uNyazi lezulu. Ngibingelele zonke izigaba ezikhona ebandleni loNyazi lezulu. Amen. Bangcwele sekukhulunyiwe kakhulu. Ngiyacela ke kodwa ngoba lento esihlangene ngayo nomnini wayo ohleli njengamanje uyilalele uphethipeni. Uma ngizokhuluma manje ahambisana nako uyathika, angahambisani nako ufaka wrong. Kuhle ke entweni enjenganale uma ngabe umisiwe kuye ucele. Hey ngishushwa ke ukugula ke umkhuhlane uthi awungiqele. And unenkani kakhulu kodwa ke njengoba ngikhuluma ngoShembe nje uzobaleka. Imoto ke bangcwele kazifani khona egijima kakhulu
khona ehamba kahle kodwa nale ehamba kahle izigcina ifikile la kiwa khona. Kungenzeka-ke njengoba ngikhona nje ngimisiwe la ngilandela iBM kade lihamba phambi kwami. Abanye-ke sebezosho ukuthi hayi uyophoseka emsileni njengamanje. Baze basho bathi sengimbiwe umsele. Ngiye ngithi-ke uma ngibaphendula inkonzo kaShembe yaziwa uyena. Ngiye ngisho ukuthi ngiyazazi ukuthi cha ngiyakwazi ukukhuluma ngoShembe, ngithi uyena ozaziyo. Uyena ongaziyo uShembe nowazi into yakhe ngoba ngelinye ilanga kwake kwafika amakhosana njengoba ngisho nje. Athi mefika ekhaya ekuseni athi mfowethu silande wena. Yiwaphi bathi khona umama esikade simshumayeza. Lo mama sithe simnikeza iDVD yothingo. uShembe besihamba naye lo mama uthi besihamba naye emuzi uShembe. Uyasibiza lo mama uthi bantu bami. Lo Shembe beningishumeza ngaye bese ngimuzwa. Kodwa le DVD eninginikeze yona isiyenza ngiyiphikise kade ngikhuluma. Le DVD abamnike yona uInkosi uThingo ithema ikhuluma. Guys sibantu abami sizocela uNkulunkulu asilekelele kule nkinga esibhekene nayo. Bona bathema beshumayeza lo mama base bethi uShembe uNkulunkulu. Manje lo Shembe futhi ucela uNkulunkulu. Into enjani le? Ngase ngifika kulo mama wakandoba isibongo. Uthi lo mama usebelande wena uzokwazi ukuxazulula le nkinga ebahlulile. Ngithi mina hayi ma izoxazulula lo Shembe hayi mina. Nali igama elangwinisa ngathi uxazulula uShembe. Kodwa kuba ngathi mina kwezongihlula. Wayesethi lo mama labafana bangishumayezile bathi uShembe uNkulunkulu. Base bengiboleka iDVD. Lo muntu abathi uNkulunkulu uthi na ucela uNkulunkulu. Okushuthi umuntu lo. Wayeseyifaka iDVD wayiforward isifika isikhuluma Inkosi uThingo. Ithi Inkosi uThingo abantu abami kule nkinga esibhekene nayo. uNkulunkulu uzoyixazulula. Ningalwi nina kodwa uNkulunkulu socela kuye. Wayesephosa. Uthi uyamuzwa ukuthini? Ngithi mina ngiyamuzwa. Uthi wena uthini? Ngithi awuqinisele uShembe umuntu. Uthi ya nango umuntu okhulumayo. Uthi uShembe umuntu. Nithini nini? Base bejaba. Bese ngithi manje ngicela ukubuza kuwe. Ubani okwazi ukutholakala endaweni eziningi ngesikhathi esisodwa? Uthi lo mama uNkulunkulu. Ngithi ubani ozula imlelwane njengoba sigcwele umhlaba nje? Wathi uNkulunkulu. Ngithi ubani ongamthola phansi kwamanzi? Uthi uNkulunkulu. Ngithi njengoba abantu bebangaka khona amabhunu khona belungu khona amaPutukezi khona zonke inhlobo. Ubani ongezwe ilimi zabo zonke engazanga esikoleni? Wathi uNkulunkulu. Ngithi mina yebo-ke ma. Njengoba labafana bethi kuShembe uNkulunkulu. Ingoba zonke lezi zinto esengiyibalile uyazenza. Wathi lo mama nangoba umuntu ongichazela ya uShembe uNkulunkulu. Ngithi-ke njengoba ngila akukho mina engingakukhuluma ngokwazi kwami. Ngoba khona ukuthi uzazi ukuthi uyigagu ubasha abantu. Ngelinye ilanga ukuthi umfundisi kwaInkosi yakhetha abantu abathathu entabeni. Umfundisi uMaphumulo. Yathi maNazaretha ngifuna ningitshele ukuthi ubani oshumayele kahle kulabo abantu bonke. Uthi washumayela ukuqala. Uthi wenza lento ade ngisho kuthiwa umgodi. Washumayela wesibili kwangezwakala washumayela wesithathu. Naye kwangezwakala isinkosi abaphamisa izandla. Bangitshela ukuthi ubani oshumayela kahle kunabo bonke izandla zahamba nomuntu wokuqala. Kathi wesibili kwayingcosana, wesithathu kwayingcosana. Ithi Inkosi-ke lo muntu wokuqala nithi nishumayele kahle bekushumayela idimoni. Engathi-ke njengoba sila sonke singakuthandazela ukuthi asithi noma siyigqoke ingubo emhlophe kodwa sibe abonyazi ngokukhanya. Singabi ngabonyazi ngokugqoka iMnazaretha. Uthola ukuthi ingaphakathi lethu alisile lo nyazi. Engathi umuntu nomuntu akayicelela lokho njengoba sikhona la. Ngizocela incwadi
uJohane wokuqala ngithi page 1193 laba abancane 3 ngoba njengoba silapha sizosebenzela ukuthi masifa siye ezulwini lapho Shembe sibekela khona esibizela khona amen. Asiyisebenzeleke lento ezokhulunywa ile ncwadi njengamanje. Ngelinye ilanga uBombela wenza umzekeliso nje ngamadoda amabili. Uthi kwakunamadoda amabili enye izethemba kakhulu. Ithi kulena nyasabe namhlanje sihambe siyezweni elihle leli salethenjiswayo. Njengoba uShembe sithemba izulu eliphazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Wayikhuluma into enjalo uthi bahamba bathi mabefika kubalindi bamasango. Uyabuza umlindi emasangweni uthi niyaphi bathi size ezweni esalethenjiswayo. Uthi ngifuna ukubuza ukuthi nithi niyaphi bayaphinda kukhuluma lozethembayo. Babe esesuka umlindi wamasango eyobiza ummeli okuyena umphathi wale ndawo. Wathi mayefika uyabuza ukuthi nithini madoda bathi size ezweni esalethenjiswayo. Uthi amagama ena khona encwadini yokuphila na ithi le ndoda ezethemba kakhulu yeba khona. Khona ke umuntu othe eNazaretha azethembe kakhulu azi ukuthi into elungile eqhamuka kuyena. Ngisho ngabe umshumayeli wamtshela ayakezwa ngoba wazi ukuthi into elungile eqhamuka kuyena. Omunye azazi umshumayeli ukuthi wagcotshwa kanjani. Mhlawumbe umshumayeli wabekwa njengakasini nomama ngeke azangitshele lutho. Kanti mhlawumbe umshumayeli ugcobo vele belibuyena. Ugcobo lakhe. Ngoba bangcwele ngingakayiqedi nje ake ngichazela. Ukugcoba kwale ekhaya ungakuphazamisi mangabe ungahlangene naleyo. Ngoba uShembe uthi ukugcoba kwale ekhaya kuhlukene kathathu. Kufana nokubizwa kwethu size la ekhaya. Ake ngikuchaze ngoba kungenzeka ukuthi uyaviva usugqoka amakhokho ufuna ukungena. Uyayibona iposition ozoyidlala mhlawumbe usugqokile. Nejesu usunalo. Angazi ke lunamba bani. Ngoba kuyenzeka uviva uzothenga ngisho ijesu uthola iskimi nawo. Umuntu odlala iposition yakho uzohlela ejimini wena umdlalisa kahle. Ngoba ufuna ukungena na udlala. Iyona into enza abagcotshwa abahlale kahle. Ngoba mina sengigqoka ikoko ngifuna ukungena kodwa cha akikho eskimini. Nale position engifuna ukuyidlala ingifanele. Ukugcotshwa kwale khaya kuhlukene kanje. Uthi uShembe khona umuntu esimgcoba thina boShembe ngoba sathi masimdala emazulwini sambeka uphawu ukuthi emhlabeni khona ayofika abe yiyona. Ngiyakufuna mina lolu phawu kodwa nginalo. Nginemali. Imali izongakhela uphawu mhlawumbe ngiyolithenga. Khona phela neNike eyifake. Ibukeka njengeNike. Uma uyigqokile nje wena wazi ukuthi fake. Ngoba ufuna ukufana nabantu abanemali abathenga izinto ezibizayo. Ithi ke lo muntu esimgcoba thina ngoba enophawu esambeka lona uyofika kumholi noma kumnyama kubo. Ithi okwesibili khona umuntu esimgcoba thina boShembe ngoba sibona ukuthi uyayifuna lento izingane zethu zoba seyiphele tempelini. Bese siyamnika thina lento. Ithi okwesithathu khona umuntu esibona idimoni elikuye ukuthi le dimoni elikhulu kakhulu lihlula imithandazo. Lihlula yonke into kodwa lo muntu asimgcobe simsonze eduze kweShembe. Khona lo muntu ezoshisa umlilo ngoba uma umgcotshwa ujwayele ukusondela eduze kwaShembe. Uthi le demon liyoshiswa inomlilo kaShembe bese eliyaphela bese yaphila umntana wethu. Ithi ukugcoba kwesithathu lo. Wena mawukufuna awuzikhethele kuloko ukuthi kupho kwakho. Uma kukuthi uyakufuna wena kuloko kuthatha kupho kwakho. Fana nokubizwa kwethu njengoba sila.
khona umuntu olethwe emndeni yakhe. Uma ulethwe emndeni yakho usuke wayekhala emphefumulo wayinikelela emndeni yakho. Uma ulethwe emndeni yakho usuke wayebuhleni wanikela ngezimbuzi. Uma ulethwe emndeni yakho ngesabatha uyazikhanyisa yini izibani. Ngikhuluma ebuhleni yagezwa lapha. Ithenye insizwa mfowethu lento ezibani uqinisile. Uma wami uyisangoma. Kodwa kufika uBhombela kuyena wamthuma kumina. Manazaretha kungathunywa abantu abayizangoma kithi. Sihleli noNkulunkulu kodwa kuthunywa abantu kithi kuthiwe abazosithetha senzeni esontweni. Ngoba sinakile iMnazaretha ebiza u-1000 iwu10 endlini. Imqhele 1.5 iwu4 ngigqoke nguthandayo. Amabhlu abiza o3000 awu16. Amashethi opolo awu20. Makuhlanganisa into oyigqokayo wena uyaphuma 100,000 nangaphezulu. Kodwa imbuzi awukazi uyiqhube. Uthi yonikele izingane zaphuphuma zakini. Ngamhla uhamba kulomhlaba uyodakene ehleli kulo. Uma ufuna ukuthenga i-account yakho wena uyikhokhela uyiqede phinde uyiqale phansi. Ithi ukubizwa kwesibuza kwesibili la ubizwa yithina boShembe. Ithi okwesithathu khona umuntu olethe usathane la esontweni. Wena ulethe uba. Ithi okwesithathu umkhokheli uhleli kahle. Yena umshumayeli uhleli kahle ngami ngiyingane esontweni. Awukaze ubize umhlangano usubizelwa mina ngoba umshumayeli usekhathele mina. Makuthiwa uthi uShembe ukubizwa kwethu kuhlukene kathathu. Ikupho kwami la. Ngiyalawuleka yini esontweni. Umphathi wamakhosazana uyakwazi ukungilawula. Maku 25 ngifika ngasikhatsini 25. Ekhaya ngiphuma ngasikhatsini ngifika ngasikhatsini. Sesikaze sifaka ama-tracker. Athi uma wakho ngifuna ukubona ku-cellphone ukuthi uhambaphi. Le nto yethu asiyiphathe kahle ngeke siyisole. Ngeke siyisole. Ngeke size siyisole. Uma ekhipha incwadi-ke ummeli lo uthi ndoda ukhuluma nale ikhuluma kakhulu. Uthi awubheka igama lakho uthi likhona encwadini yokuphila. Ithi-ke inkosi walibheka igama kodwa akalitholanga lilotshiwe ukuthi wenza into enhle. Kodwa lithole lilotshiwe ukuthi wona asazi. Into ayithola ilotshiwe ngegama lakhe yalilotshiwe ukuthi wone esazi. Kuchaza ukuthini ukuthi wone wazi? Ukuthi wena wazi kahle ukuthi isabatha lingeke ngokushona kwelanga. Kodwa wena ngoba unento yakho kufuna ukuyifudumeza. Uyifudumeza khona selishona. Sesiyasaba ukudla kwaManazaretha kuphathe esontweni. Mina-ke ngiyagula mangabe ukudla kwakho kupheka isabatha selishona selingenile. Mengakudla nje sengiyagula ngoba ilento ngiyayiqikelela. Singagula Manazaretha sithi akulungile ukuthi esontweni siyanikela kanti sibula ukuthi isabatha seligcina. Wathola igama lakhe lilotshwe ekutheni wena wophula umthetho kaShembe wenza into owawusuyazi ukuthi ayenziwe. Angeke ngingene emaphaketheni abantu uyazi esephaketheni lakho. Oyenzayo usuwazi ukuthi ayenziwe. Seyathi uShembe wathi mephendukela kule ndoda le elibilo kithuli yona yayisiguqa phansi. Ithi ngiyacela Nkosi ungithethelele. Kuningi engikwenzile emhlabeni ngitsengazi. Ngicela ungithethelele. Uthi kuShembe mntanami ngokuzithoba kwakho ngiyakuthethelela wena. Unendawo ezulwini. Le ngichaza ukuthi ungazethembi kakhulu la esontweni uzazi ukuthi ungcono kunomunye. Ngoba kungenzeka ulahle ngalomuntu othi ungcono kunaye. Ubaba akayihambanga imihlangano insizwa zakithi. Ngo-2020 kiwe Kenani waphuma ubaba wathi mesendleleni waphahlazeka umlenze akazi ushawe yini. Kwaphoqela ukuthi athwalwe abuye agoduke.
Kwathi mayebuya ubaba uyafika ekhaya bayafika abantu bakithi. Bathi umthetho wakho uyacabanga kahle. Ufunani eduze kukaNkulunkulu la ekhaya kwazalisa ingane yangakhokhelwa. Uthe mayiphinda kulonyaka wathi uthi uyafosa bamphinda. Uma-ke wena uhamba umhlangano kuwena ozalise emzini womuntu. Imgidi wena usuyigide kusuka umncane unganga nabafana. Waze wanentshebe. Waze wayigunda yaze yaphinda yamila. Kodwa namhlanje usangena emgidini. Lelo cala uyolithetha kanjani njengoba ubaba eshayela icala lomunye umuntu kwashayela ukuthi ikona emzini wakhe. Bengithi namhlanje mawuzazi ukuthi wena wonile emzini womuntu ungahlangani nabantu owaziyo ukuthi akufanele uhlangane nabo. Uze ungene emgidini ngoba wazi ukuthi awubone umuntu. Ufike ugide uphume uphinde ngonyaka ozayo. Ngoba ubaba ushayela icala lenziwe kwakhe. Kwathiwa kufanele emhlanganweni uma abantu bezalisa ingane yakho bangakhokhi. Akayanga ubaba ebuhleni ngoJanuwari noJulayi azange behlele ekhaya. Kuze kwasukuma mina ngafonela eSwazini ngamagagula. Ngathi ngicela nikhokhe ngoba leti sifa zamsuka esontweni. Uma uneyindlebe uyezwa. Uma futhi uNkulunkulu esekhona kuzo usukuma bese uyalungisa. Simenyiwe Zina sonke ngiphi incwadi sengizokwehlela ngezansi nje. Lebe ngiyicelile uJohane kwabancane 3. Bheka uthando olungaka. Page 1993. Mawuse uyitholile ifunde. Bheka uthando olungaka. Ithi le ncwadi ake sibheke uthando olungaka. Asinikele lona uyise. Esinikezwe lona uNkulunkulu Shembe uNyazi lezulu. Loba sithiwe abantwana bakaNkulunkulu. Ukuba njengoba sila sibizwe ngamaNazaretha kuthiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Ngicela weqe 7. Bantwana manika kodiswa muntu. Njengoba ke nila baningi abantu abangafike banukhohlisa. Owenza ukulunga ulungile. Njengoba silana owenza ukulunga ungolungileyo. Amen. Kubeka nawo baba. Kubeka nawo. Kubeka nawo. Owenza ukona ungokaSathane. Ithi ke le ncwadi akusho mina ithi owenza ukona ungokaSathane. Ngoba uSathane wona kwasekuqaleni. Ngiyabonga we-20 baba. Ngoba uma inhliziyo yethu isilahla. Njengoba ulana ke kuyenzeka inhliziyo yakhe kulahle uzazela ukuthi wena nje. Cha uyazazi ukuthi wonile. Buya phela ulunge.
uThixo omkhulu kunenhliziyo yethu. Ithi-ke le ncwadi uThixo omkhulu kunenhliziyo yethu. Ngicela ungiphe uJohane 14 futhi 20 21. Enye insizwa bangcwele. Njaba sila khona abantu abasancike kakhulu emndenini. Akushiwo ukuthi suke emndenini. Kodwa mawuzothi umndeni wakho uphendula uNkulunkulu, uma uhamba kunomhlaba uwezulweni. Ngoba umndeni wakho uzokufuna ngesabatha. Emngcwabeni yakhona uphinde ukufune emcimbini ngamasabatha. Okwazi meke wakulento ngesabatha. Uma ufa wena bona bayezulwini wena wedwa esigogweni. Usho njalo umshumayeli uShezi uthi kwashona umalume wakhe. Waloku efika embuza ukuthi azana ngane emngcwabeni wakhe ngesabatha. Zaphendika into zakhe zabheda. Walimala kwayiloka lokho efikile ithi awuzanga emngcwabeni ngesabatha. Wathi wawunikele Nkosi uThixo wayesebuya umalume wakhe wathi mhlanami ngiyabonga. Zonke lezi zinto ebezenzeka bengikuhlupha ngoba ngifuna vele uze la. Hayi ukuthi bengifuna ukuze emngcwabeni wami ngesabatha. Uyabona ukuba uke weze emngcwabeni wami ngesabatha. Uthi ezulwini bese ngibona ithi nesitalo esihle. Uthi uShembe bezokuthatha nginike isitalo sakho wena uthathe sami. Vuka mNazaretha mangabe uyizwa lento shintsha. Ngeke usebenze iminyaka emingaka usebenze kulesikogweni. Ngokuthi uhlule ukuthi ngesabatha uthi no, uthi no, uthi no. Uthi uzothatha isitalo sami wena. Uyayithola leyo 14:20 21. Eyokugcina engizokhuluma ngayo ebamba amaNazaretha utshwala. Ngifuna namhlanje ozohamba egaya kube uyena onenkani. Naye uzofana nalento ekhulunywa umshumayeli uShezi. Ngoba ithi inkosi ilanga uma ugaya utshwala usubhabhathisiwe. Wafaka amatshe emzini wakho. Ithi lowo muzi lowo uba nesiqalekiso. Ithi kuyophuza kuze kuphuze ngisho inkosazane yakhona. Uma-ke wena uzokugaya ngoba uthi cha ngikuvalanga, into evalwayo ibivuliwe. Kamhlazane ekuvula bakuvulwe kanjani? Ngoba wena uhlule ukuthi uhambe ekuseni uphethe imbuzi noma ekhala emphefumulo. Uthi Shembe ngize la kunabantu ababedla izidakamizwa ekhaya inhlobo zonke notshwala ngakubala. Namhlanje Shembe ngizocela ubayekise utshwala. Akekho umuntu ofika kuwena athi ufuna utshwala. Ake ngiyichaza ukuthi ngisho ngani le. Yabona njengoba sigcwele le uma wakamkhize sibongile noma umkhize jabulisile noma umkhize sibusiso noma umkhize mxolisi noma umyenda sabele. Akuwena umyenda sabele lesimbonayo. Akuyena umkhize jabulisile losimbonayo. Kodwa ekukhulunywa ngayo umjabulisile lo hleli kuwena ongabona. Lo hleli kuwena ilo wavela ezulwini. Kwathi mhlambe mayimkhipha emabele abanzali bakho ethi abamgadele yena ethi le ngane ngifuna ningigadele yona base bekuzala weza waphila ngokwenyama. Wena ufika umsulwa ungenalutho uvele ezulwini. Wathi mawuvele ezulwini wawuklini ungenaphungu ungenalutho. Mawusuhamba ufika kulomhlaba wafika kulomhlaba wembatha inyama. Wafika kulomhlaba wembatha inyama. Ngifuna uyizwe kahle lento uma ungayizwanga namhlanje ngeke uphinde uyizwe. Uthe uma umbatha le nyama yakufundisa ukuthi intombi khona intombi ongayiqomisa la emhlabeni kanti usuyayingcolisa nje ungaganile. Wathi kufundisa ukuthi uyintombi kuyaqonywa la emhlabeni kanti usuyayingcolisa. Yayithi kufundisa inyama ukuthi la emhlabeni kubhenya ugwayi. Yayithi kufundisa ukuthi kuphuza utshwala inyama. Njengoba le nyama ikufundisa zonke lento engiyibalayo kwawusuyangcola umphefumulo. Uthe umphefumulo uma uhamba fanele uphinde ukubokwayo kwaShembe. Kwawusufika emasangweni waliyo wathiwa wena sakukhipha ungenjena. Ona leli iphunga kangeni la ekhaya. Njengoba usuna ukutshwala namhlanje abantu azidry akangena unikwa leli phunga la ekhaya. Njengoba usuna ukwinsangu namhlanje akangena unikwa insangu la ekhaya. Kwathiwa phinda la uvela khona. Uthe uma usuphinde emhlabeni wena wawusuzulazula la. Wawusuthi uma ufika kowakini wathi ucela utshwala. Wayesehlula ukuqonda ulimi labantu abangasekho ukuthi hayi ngoba ufuna utshwala wena. Kepha uthi ezulwini ngaliwe ngoba nginuka utshwala. Ngicela ungene ebuhleni uyongigeza ungiyekise utshwala.
wahlula ukuqonda ulimi labantu abalethu nomhlaba wena. Wabona ngoba mawusumphuzisile lobutshwala lo muntu zidakwa izingane zakho zilale kubona ayike ezokulandela. Ngoba wena uphuziselo wayesethi lo njoba ungiphuzisa utshwala nje ungiphuzisa into ongayidli wena othi ngiyifake ezinganeni zakho. Uma ugaya utshwala wena noma wenza umcimbi ekhaya. Ngifuna uzongiphendula ukuthi mangabe wenza umcimbi ekhaya badla kanjani abantu bala ekhaya? Akekho wazisa abantu abangasekho badla kanjani? Ngemuva baba ncama wazi nabo badla kanjani abantu abangasekho? Abantu abangasekho badla ngabaphilayo. Uma usukhipha ithemba futhi makudla nesozodla abantu abangasekho. Manje mawugaya utshwala bazokuphuza ngobani wena ungaphuzi? Angithi wena uNyazaretha wena. Athi omunye ngizobeka kamakhelwane. Kamakhelwane kabani? Uma ugaya utshwala uphuze nawe. Ngoba waphenzela abantu bayi njengoba uyidlile inyama uphuze nawe. Ngoba wenzelela abantu bala ekhaya ukuze bakuphuze nawe uphuze nawe. Okugcina uma ngase kuthiwa umuntu ophuzo olahlela utshwala emazulwini uthe mayilahla wafaka emanzini abilayo kwathiwa nase saphi isikhokho njengoba yihlukene nje afike kumina athi ucela utshwala mina ngithi gayela utshwala ngingayi ebuhleni ngiyocela uShembe amyekise utshwala okusho ukuthi ngithi akaphinde emanzini abilayo amnandi namanzi abilayo wena ungahlala nemanzini abilayo ngoba nje uphila wena uphilela ukuthi ukhulula abantu abangasekho bakini. Kodwa uma umcindezela umuntu athi ngikhiphe ejele wena uthi hlale ejele. Uthi lo muntu ajabule ngawe. Ngoba uma umphuza utshwala uthi la ilalelwe yona ezulwini ayiqhubeka ahlale esikogweni. Wokwazi ukuthi mangabe kuukhokho wakho lo lokuthi uyagayela. Nawe uma ufa kulomhlaba uya naye khona. Awukwazi ukumdlula esikogweni ungamkhululanga usemhlabeni. Ube sizomshiya bese ezulwini wena. Awukwazi. Umbuzo wokugcina kumuntu okuthandayo uma ekhona. Uma ngase bafika abantu abangase ngoba ngingaze ngizwe kuthiwa kufika izalwazi ezicela amahewu. Ufika abantu kuthiwa amadoda kuthiwa bacela utshwala. Uma ngase yafika amakhehla kini athi cha yabona ke mzukulu. Njengoba uthi uNyazaretha nje uphethe inkonzo enhle kakhulu. Siyacela la ekhaya singapheli isitabana sibe sikhona. Ubani ongayivuma lonto ukuthi la emzini kayifu akuhleze kunesitabana. Angithi bafikile phela bathi bafuna kube nesitabana la einganeni zakho. Khona ongayikhoshi ingane yakhe kodwa utshwala bugaya. Lezi zinto yihlukene kanti lo muntu othi ufuna kube nesitabana uhambe esitabana. Hamba umcelele kuShembe into ethelelo wena. Uyafana nalo othi ucela ijini ngoba uma uligaya ngeke kuphele kwakho. Ithi inyanga yezulu nina nibenza on and off abantu bakini ezulwini. Nifike nibageze bafakwe ezulwini. Nibagayela utshwala bakhishwe. Uma ungafuni ukubenza on and off abantu bakini ezulwini balekela lezi zinto ezithi zisanginda wasimisa awusabashiya lapha sisemlazi entsabalele tempeli ngiseyingane. Umama thizeni unenhlanhla zozoloku ukukhuluma. Zibe isithupha inyanga engawuhambi u14. Angazi izathu kwakuyiziphi.
mayibuya wawenza u14 wavula wavalwa siyafika inyanga yezulu njengoba namhlanje ifike ngami kuwena uma kuwukuthi nawe uhambi uma kuwukuthi 23 awuhambi la inyanga yezulu ifikile ngami iyakhuluma yena yafika bukhomelele ithi mntanami uyile ku14 uthi baba wagida kwamnandi uthi baba ithi-ke ngicela ukubuza mntanami umtshenile umkhokheli ukuthi uphumaphi uthi baba ngimtshelanga ithi inkosi lalela-ke umuntu okalove u14 ube munye nje noma u23 ube munye noma u25 ube munye ingelosi ukuthi makuthatha iminikelo yakhe bese wakhe iyawulahla mntanami wena unenhlanhla njengoba ninenhlanhla nonke namhlanje unenhlanhla vuka ekuseni wemquke kumkhokheli kwakuse umangidi umkhokheli lo weganelo mfundisi wahamba washona ngale lo wakamthetho wahamba waka-M laphaya wafike wamvusa ekuseni wathi umkhokheli kufika inkosi ebusuku ithi inkosi njengoba mina ngifikile ku14 nginenyanga ezisithupha ngikade ngingekho uthi thena umnikelo umuntu onjalo uyawuthatha ulahle ingelosi ayiyawo zingeni uthi thi angizokubikela wena ukuthi bengikephi sonke lesikhathi ithe gcineni mina nginenhlanhla abanye abanayo inhlanhla khona umuntu oyinovelayo nje kuze kuphela unyaka ukuthi bese khumbulile ahamba ku14 ahamba ku23 ahamba ku25 ithi inkosi wena unenhlanhla njengoba nawe unenhlanhla namhlanje kodwa uboni ithi lalela futhi uma ufika ku14 noma u23 noma u25 obeka isikhwama sakho lapha bese uyobingelela umkhokheli bese uyobingelela umshumayeli bese uyobingelela umphathi ithi kuyinqubo lokho kuwumthetho kodwa ngisho ungalovu 23 owodwa 14 owodwa 25 owodwa ithi ungelosi wakho umnikelo wakho ayewuthatha asibatsheleke abangcwele uma ngabe ukuthi kade singekho ngiyabonga abangcwele ngiyacela inkosi usenikuzweni Amen. Bantwana bakaNkulunkulu siyabonga amazwi esesiwatholile ukusithemba Nkosi babusize. Amen. Sesizoyibuyiselane Inkonzo uNkulunkulu nesibaluleko senkulu Shembe esishaqayile nesibandwa ePhaphamani. Sizocela lonke insizwa yaseNgungulu ukuba isikole nesibaluleko. Amen. Oh, Caesar,